Ukhala ezimathonsi umzukulu kaShafuza ngokumehlele kwempucuzelo. Daba lubhalwe insika yoMaskandi Channel kuFacebook. Le nsizwa le okuthiwa uThandelani umzukulu kaShafuza ngubani ubhale ethi enhle nasezansi ngiyabingelela, cha akukho okutheni, ngizoxolisa ngingonile. Kubo bonke abathandi bomculo ekade belindele ukuthi ngizovela esiteji emcimbini wempucuzelo. Angazi kwenzakaleni, kodwa ngifikile ngesikhathi bekumele ngifike, ngasho ngo-8 kuze kwashaya 2:30 ekuseni. Ngilwa indaba yokuthi ngisebenze kodwa kwangenzeka. Angisazi nami isizathu ukuthi kube yini. Angeke ngabeka muntu icala nephutha ngoba angazi konakale kuphi. Isiyobonana kweminye imicimbi ezovela kwenzele sisebenze. Ngiyabonga. #umzukulu kaShafuza. Nakampela ubekhona kwi-post umzukulu kaShafuza ugcina ngadlala ubika-ke leyo ndaba leyo. Omunye ukugcina kusuka umsindo omkhulu laphana amaphoyisa makuthiwa ayafika ngabo 2:30 cause umcimbi unesikhathi okumele kushaye sona bese uyavalwa. If aniqedile amaphoyisa ayacisha isound. Uye ucabashe iswidi nalo belifuna abalandeli ukuthi abalivele beliphe ithuba libe khona kwi-event okuyimpucuzeko, kodwa naye wagcina akwazanga ukudlala ucabashe, okuyinto-ke engekho-ke yinhle kakhulu ukuthi yena the way okuhlala khona izinto lapha kuma-event emaningi ukhona lapho kugcina kuhamba kushayise khona iy'khathi zokufika abaculi, ukungena kwabo, o-MC, abantu ababhimbisa nje iy'nhlelo ngendlela esuke y'hlele ngakhona. Kuba kuningi isikhathi sigcina singabambeki ngendlela okuyiyonayona, okwenza ku-affect-eke nabanye abantu. Khona nje abantu abajampayo ukuthi for what good reason asazi, kodwa-ke indaba yiyo leyo. Ingakho ubona abanye be-prefer ukudlala early bey'hambela ngoba lezi khathi lezi ukuthi bonke abantu bafuna ukudlala ebusuku, ingakho kugcina isikhathi esincane kakhulu cause bakushintsha o-MC kungena lo, kukhona ozodlala live golden hour, yonke leyo nto le iyasidla isikhathi. Ukusetha nje iy'nsimbi and everything kuyasidla isikhathi kakhulu, kodwa-ke le nto le asazi ukuthi iyolungiseka kanjani nokuthi iphutha lima kubani. Umhleli womcimbi singamsola, simbeka amabala, sisho konke esikuthandayo, kodwa ngeke akwenze konke umhleli womcimbi. Usuke nabantu asebenzisana nabo, u-stage manager, u-DJ lo osuke edlala iy'ngoma zabaculi bephefoma, o-MC ngokuhlukahlukana kwabo, nabantu abasuke bebhekele nje isiteji ukuthi kusuke bebaningi abantu. Leyo nto leyo into okumele ihambisane nayo yonke into. If ayihambisani kahle kuba ne-problem enkulu kakhulu. Imicimbi kamaskandi akusamele ibe nalezi zinto ezinjengalezi. Ziningi iy'gameko ey'bikwayo nanokuthi kugcina sekuphoswa amabhodlela nje laphana, akubukekanga kuyinto enhle impela. Kushiya nje isithombe esingesihle ukuthi njalo uma kunento kamaskandi kunento elinyazwayo, impahla iyalinyazwa, okuyogcina kungelula ukuthi bethole iy'teji, ukuthola uxhaso from arts and culture, okuyoba yinkinga kakhulu ngoba i-property leyana ukuyiharisha kuyakhosta nje kakhulu. Amanye ama-sound ayawushaya nofu emiluni depending ukuthi i-high quality kanjani, ukuyidiliva beyisethe apha, isikhathi ezohlala laphayana, kumele uthathe ne-insurance ukuthi just in case mayilimala. So kugcina nje kuba irritate abalandeli bamaskandi ngoba abanaso-ke isineke sokuthi lokhu belinda into endala, okuyinto engeyinhle kakhulu. Kule nsizwa le umzukulu kaShafuza, hhayi sengathi into enjengale ingamdikibalisi. Kusemculweni la hlezi zikhona iy'gemegeme nobhozo naye ikhomanda kugcina bengaxhumananga naye, bebuye kuye ukuthi bezomchazela ukuthi uyeza uzosebenza or kanjani ngoba uvelile kwi-post. Kuba kuningi lezi nxushunxushu hleli ziba khona. Yingakho bafowethu, kanti ngohlale ngisho, yingakho uma kuphuma i-post nibona abaculi laba abakhethiwe basuke bene-sure ukuthi bazovela bazodlala bonke. The more be-edwa isiphithiphithi fike siqaleke lapho,
because sebeya beyond i-budget yabo, sebeya beyond i-planning yabo. Ngenxa yokuthi abalandeli besuke bekhala phela ukuthi ubani wayengaveli, why ubani singamboni, kodwa iqiniso lithi kusuke sebeya ngalo kwi-budget nangey'nhlelo zabo ukuthi sizoba no-MC abangaka, u-stage manager, u-DJ uzobe efaka abaculi, abantu bazodlala live, abantu abazomayima, izinto ey'njengalezo. So uma kulokhu ku-edwa abantu kancane kancane kade sebekhona vele abantu abakhona, vele lokho kuzogcina kuyidala iy'xakaxaka. Asilazi udaba oluphelele olubuya ngokuyimpucuzeko olunjenge-statement ukuthi kumoshakaliphi, kodwa akubukeki kahle lokho okwenzakalayo ngampela, akubukeki kahle. Isijwayele nje lento ukuthi emcimbini kuthiwa kukhona abantu abangahlalanga, abanye benganawo nanakunakwa. Ayithi umuntu uyazama ukufind out, kungabi bikho umuntu ozama ukuthola ukuthi kwenzakalani. Kuhlale kuney'nkinga nje kahle kahle, ngathi ayifuni uku-improve lento ekuthiwa kwamaskandi. Angazi noma iyenzekani kwamanye ama-event anjengo-piano, gospel, o-jazz, R_N_B, nezinye-ke iy'nhlobonhlobo ey'khona. Angazi noma kuyenzekani lokho noma sekuyinto ejwayele thina lapha kumaskandi. Siyafisa umcimbi uhlonipheke ukuze noma beyofuna uxhaso kungabi nokuthi umnyango uba amanqikanqika ukuba noxhaso. Kube lula nje ukuthi hhayi sinikeni isikhathi esingaka sizozama ukuhlangabeza ngento engaka and so bekuyilokho-ke esifuna ukukuveza-ke ukuthi as much as umcimbi uhambe kahle, kwa-highlight-eka-ke nama-performance abe mahle kakhulu, ama-performance abaningi abe mahle bafowethu, angase sikuqambele amanga. Kodwa-ke bese kuba nale nto leyo phela okuthiwa akukho suku olungenasici. Sithembe ukuthi isimo esinjengalesi sizolungiseka ngokuzayo. Insizwa le hhayi abalandeli befisa ukuyibona, uSwidi naye kade befisa ukumbona ukuthi adlale. Sekulunga ngokuzayo insizwa zakithi, sale kahle.